2024 unyaka esiwuthemba ukuthi uNkulunkulu uzosethela inguquko ezinhle kakhulu engathi angakubusisa uphila uphumelele. Kama kupasana ichannel yenyu ufike sibheka la udaba olika Cebo Simnguni. Yes, Cebo Simnguni 36:27 uthi ke greetings to everyone, ngibingelele nakuwe pastor. Ngicela ukubuza ukuthi kusho ukuthini to dream of picking up silver coins if it's like they have been dropped with a straight line, because so ngihamba ke I pick up coins, then while picking up them I had a feeling ukuthi mhlambe ngiyaloya, then I ended up dropping them all one by one. Okay, asikhulume nje ngemali. Okay, mhlawumbe la kuPaulushe ukuthi uyithola imali. Yes, njengoba esho ukuthi she had a feeling ukuthi kungenzeka bayamloya. Ngakhomba ke la ukuthi isidalwa sakhe besimvikela. Abantu bayakwazi ukuthenga inhlanhla yakho, abantu bayakwazi ukuloya ngemali oyiphuphayo uyithola unikeza imali, ngoba bayakwazi futhi ukukunikeza imali physically kanti leyo mali sizothenga isimo senhlanhla nezidalwa zakho, yabona. So nasipusheni bayakwazi ukuthebula isimo senhlanhla besenzisa futhi imali bekunikeza, yabona. So ngenzeka isidalwa sakhe besimvikela la ekutheni ukuthatha isimo senhlanhla yakhe yena ethi ucosha isimo semali, ukuthatha isimo senhlanhla kuyena noma isimo sesamandla thini. So number 1 ke sesibheka kanjena kodwa sisale sibheka nje imali emhlophe ukuthi uma uphupha la imali emhlophe sithathe njengoPaulushe kakhuluma iningi, njengoba lokhu ngasho ukulindela isibusiso esiphindiwe nenhlanhla enkulu nokuchuma nokuthi mhlawumbe ungahle ube namandla okuphumelelisa ifiso zakho. Deuteronomy 15:6 uthi ke ngoba uJehova uNkulunkulu wakho uyakukubusisa njengokuthembisa kwakhe, utsheleke izizwe eziningi, kepha ke ungatsheleki lutho kuzo. Uyakubusisa izizwe eziningi, uyakubusisa izizwe eziningi, kepha ke zona ayizikubusa wena. Number 2, asesifunda uphupha imali emhlophe kupha usithatha ngolushuma uyicosha olungasho nje imizamo yokuthola mhlawumbe amathuba ukuthola amathuba namandla okwenza ingcono impilo, nokuthi mhlawumbe uzokuba nenhlanhla futhi uthuthuke. Izakha 13:11 imfuyo etholakala kalula iyancipha, kepha obutha kancane uyandiselwa. Number 3, futhi uma uphupha la imali emhlophe kupha usithatha ngolubi kwesinye isikhathi ikakhulukazi uma uyicosha kodwa unomuzwa ukuthi mhlawumbe kufanele lokho. Ngasho nje imizamo yembangi ukuthi mhlawumbe uvaleke ngakweze imali, lokuthi mhlawumbe zifuna ukuthi ke mhlawumbe uphumelele kanzima empilweni, noma ke kenzeka vele kade bethebula isimo senhlanhla ke, yabona. 4, uma uphupha futhi imali emhlophe sithatha njengoPaulushe uma unikwa, ngoba lokho ngasho ukuthi lindela isimo senhlanhla nokubusiseka okuzofika kuwe kanye nokuthuthuka emkhakheni wakho. NgokaLuka 19:13 wayesebiza izinceko zakhe eziyishumi wazinika omina abayishumi, wathi kuzo ke hwebani ngabo engize ngibuye. Kanti okunye futhi singakubalula ukuthi uma futhi imali emhlophe kupha usithatha ngolushuma umufi ekupha. Lokhu ngasho ukuthi umufi ukupha isibusiso nenhlanhla namandla, futhi ke ukhona ongenzeka ufuna ukuthi umenzele kona maduzane. Asikhuluma ngomufi, sikhuluma ngomuntu ongasekho. Number 5, uma kupha futhi imali emhlophe sithatha njengophawu olubi uma uyintshontsha, lungachaza ukuphoxeka, ukudangala nokudumala ngenxa ke yokulahlekelwa ngakweze imali. Umshumayeli 5:10 othanda imali akayikusutha ngemali, nothanda okuningi akayikwaneliswa izithelo nalokho kuyize. Futhi 6, number 6, uma uphupha imali emhlophe sithatha ngophawu olubi uma uyintshontsha, lungabe lichaza ukuthi ungase wenze izinto ezingalungile futhi ezingamukelekile ukuze ufeze izinhlelo zakho noma ufeze izifiso zakho. uTimothy wokuqala chapter 6:10 ngokuba ke uthanda imali, ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi. Abanye bayakufisa bayakufisa
badukelwa ke ukukholwa. Abanye ngokufisa badukelwa ukukholwa bazigwaza ke ngeminjunju eminingi. Number 7, umubo futhi la imali emhlophe asithi thina kuPawulu kuma uphucwa noma ke intshontswa kuwe. Lokho kusho imizamo yezimbangi zakho ilokuthatha amandla, ukuthwebula inhlanhla noma yokuphuca utsho noma ke ngaba umuntu oyigugu futhi owusizo olukhulu kuwe. Number 8, asesithi futhi uma uphumela emhlophe kuPawulu sithi ngoluhle uma uyilondoloza noma uyibeka. Lokho kusho ukuhlakanipha, kusho nokonga amasu namandla ukuze ke ukwazi ukufeza nokuphothula izifiso zakho. Izaga 21:20 kukhona ingcebo enqanelekayo namafutha endlini yokuhlakaniphileyo, kepha ke umuntu oyisiwula uyakugwinya. Number 9, noma uphupha futhi imali emhlophe kuPawulu sithi ngoluhle uma ukhokhelwa umuntu okukweletayo. Lokho kusho ukubuya kwenhlanhla uma kukade uvaliwe, kungasho nokuthuthuka nenqubekela phambili. Abeshuleli 17:2 yena wathi kumina, lezo zinhlavu eziyizinkulungwane nekhulu zesiliva ezathathwa kuwe owaziqalekisa wakhuluma ngazo ezindlebeni zami. Bheka leyo mali ikimi, ngiyayithatha. Unina wathi ke mayikubusise, mawubusiswe nguJehova indodana yami. Number 10, umubo futhi imali emhlophe kuPawulu esithathini ngolubu uma irusile, isinerasti, isingcolile, isimnyama. Kanti imali emhlophe lokho kusho ukuvaleka noma kusho ukuvala kwenhlanhla. Ngisho lenkinga zezimali zizofika futhi esikhathini esiseduze esizayo. EkaJakobe 5:2 ingcebo yenu ibolile nezingubo zenu zidliwe ke izinundu. Kanti ke number 11, umubo futhi imali emhlophe sithanda nje uPawulu uhluma uthenga ngayo, lusho ke ukuba ke nenhlakanipho namandla kanye namaqhinga afanele futhi ke nadingekayo okufeza izifiso zakho. Number 12, umubo futhi imali emhlophe kuPawulu sithi ngoluhle kakhulu uma unikeza omunye. Lokho kungasho intshisekelo yakho yokusekela nokuxhasa omunye umuntu ukuze akwazi ukufeza izinhlelo nezinhloso zakhe. Izaga 3:27 ungagodleli abaniniko okuhle lapho ke kusemandleni esandla sakho ukukwenza. 13, futhi uma uphupha imali emhlophe kuPawulu uhluma unikeza omunye umuntu. Lokho kusho ukubamba iqhaza ekusizeni omunye umuntu ukuthi ke abe namandla futhi akwazi ukuzimela empilweni. KumaHebheru 13:16 kepha ke maningakhohlwa ukwenza okuhle nokuphana ngokuba ke umnikelo enjalo uNkulunkulu uthokoziswa ke yiyo. Number 14, umuphupha futhi imali emhlophe kuPawulu sithi ngoluhle kakhulu uma uyifaka ebhange. Lokho kusho ukuthi ungase mhlawumbe uphumelele ngokuhamba kwesikhathi ngenxa yenhlakanipho nokungabi namawala. Izaga 21:5 imicabango yokhutheleyo isenzuzweni, kepha eyabo bonke abaphangisayo isekusweleni kuphela. Kanti 15, umuphupha futhi imali emhlophe kuPawulu oluhle uma uyihola, lusho isikhathi sezibusiso nokuthi ungase ufumane umusa, inhlakanipho nomvuzo omuhle ukuzikhandla kwakho maduzane. Abeshuleli 17:10 uMikha wayesethi kuye ke, hlala kimi ubeke ngubaba nompristi wami, ngiyakukunika izinhlavu eziyishumi zesiliva ngomnyaka nesambatho nokudla kwakho umlevi wangena. Kanti ke number 16, futhi uma uphupha la imali emhlophe kuPawulu oluhle kakhulu olube empilweni kwesikhathi ke uma uyihola, ngoba lokho ngasho nje isikhathi seyinkinga akuze imali futhi kungenzeka mhlawumbe umqashi ke ubona ungafanele ukuthola ke lowo mholo uthola njengamanje, kakhulukazi uma ukuthi umuntu onomklamo noma ibhizinisi noma ke uyasebenza. 17, futhi uma uphupha ke la imali emhlophe kuPawulu sithi ngolubu uma ukhokhela imali oyibolekiwe, uyabona usukhokhela umuntu okade umkweleta wena. Kubi lokho ngoba lokho uzofanele uqikelele indlela njengoba usebenzisa ngayo imali futhi ke
ugweme ukuyimosha kungenjalo noma kungenasidingo yabona ngoba uma uhluleka lapho lokho kuzophazamisa ubudlelwane bakho nabanye abantu. 2 amakhosi noma amakhosi esibili chapter 4 verse 7 wayeseyake ukumtshela lowo muntu kaNkulunkulu wathi ke yena hamba uthengise ngamafutha ukhokhe isikweletu sakho uzondle wena namadodakazi akho ngaseleyo ke number 18 uma uphofuthe ke imali emhlophe sithathe ngoPaulubi uma ukhokhela imali oyibolekiwe lokho kungaphinde kusho ukuthi umelwe ukulungiswa amaphutha nokubhekana mhlawumbe nomphumela omubi wenqumo ke ozenze esikhatini esendlule ebesibhekela imali emhlophe inhlanhla imali emhlophe isho ukuhamba kahle kwekusasa lakho uqhaza kwekusasa isho ukuthi izidalwa zakho zigezekile ihlamlukile futhi siyabonga kakhulu kwiblessing. Kuleba uyo Jesu siweni phansi namatulu kuleba uyo Baba siweni phansi namatulu kuleba uyo Jesu siweni phansi namatulu